Esikoleni esibona okuhle. Wathi mayifika ekuseni kwathiwa kade kufuna uthisha omkhulu uMthembu, wena kahle kahle awufeyilanga, uphasile. Inkosi uThingo ufika umakoti wenansuku ekuhlasa. Nkosi yamakhosi isize yagqwala. Njengoba uyibone nansuku ngiyifakile baba kunangane. Ithi inkosi ithi hawu mntanami awunangane. Uthi baba kunangane. Hawu simingaki iminyaka? Baba iminyaka isiwu-13 baba ngagana. Awu mntanami. Awuthole ingane? Yebo. Awu inkosi yomusa siyibonile ibihamba nathi. Bonwe yithi bilandelwa yithi. Ificenza njengezandla ivula izeni iphenduka ibuka le bayiqhweba abathanda ukuyiqhweba iphenduka ibabuka ithi angizwa mntanami nomunye mayiqhweba ithi angizwa mntanami. Sibona izolo thina. Bilandelwa yithi. Yabe sisuka abantu abamaNazaretha yayisithi hayi mntanami thina boshembe sathatha isinqumo kuwena mzukwana ushaya ingane kadadewenu wayishaya kabi. Sabona ukuthi awunalo uthando lomntwana sase siyamthatha umntwana esinyeni sakho ngoba umntwana ozalwa uyohlupheka. Ngisho kuwe mzali oqalekisa iy'ngane zakho, ngisho kuwe njalo ngibukayo wena. Angizela usathane kusho wena. Sokuthi la uququbala ubala. Bakhona abazali abaphiwe ushaya iy'ngane kodwa lezo ngane bayayiqalekisa bathi ziyaphuza utshwala. Sebekhohliwe nabo bebhizi eminyakeni yabo beqoma njalo ngisho wena siqomana. Wazoba nenhlanhla ukuthola umshado wagana. Ngiyaqala nje nengane eqoma kangaka wena bayakwazi bazulisile nje ngawe. Ngazulisa nje manje uyasabeka lutho siyakwazi. Bayakwazi oJo. Ngisho kuwe vele wena ungibuka impela. Hayi namhlanje futhi ziyakhala ngempela. Awusho vele masingakuyeka namhlanje sophinde sikuthole phi vele awusho vele. Sizokuthola masa kuthiwa nje siyakuyeka namhlanje sokuthola phi. Mina uyangazi awungazi ngeke ngizobhoka ngiphume ngimuke. Yabe sisuka lenkosi maNazaretha uShembe Muhla usale esimnandi uzale inofonofo. Yayisithi inkosi yamaNazaretha mntanami hamba ekhaya. Yayisithi baba ngiyacela nkosi ngicela ungithethele ngangingazi baba. Ithi inkosi hamba ekhaya. Hamba mntanami ufike ukhiphe inhloko ekhaya. Buyela kini. Ufike ukhiphe inhloko ukhiphe le ngubo efakwa omama ngaphansi. Bayayazi. Uyikhiphe uyibeke phansi. Ebese ugqoka ingubo zeingane ebese uyodlala nezingane lapha emasimini uma ithatha ibhece zilibeletha zithi ingane le nawe thatha ibhece ulibelethe uthi thula wena Sipho. Yabe isisuka le lenkosikazi isihamba yayongena ayisuka makhosikazi akwazi ukulinda. Angikhulumi ngalamakhosazane amakhosazane amanisuka niyogana nje. Nithi nigana lapha seniyatshikiza seniyashutha senishuthe izinqa lapha yani. Angazi lo sathane wafika nezingqonjani. Onganazi izinqa akekho eyintweni akekho kuyifishini. Mabeshutha bonke abantu bayaflathela babheka le. Nesithithi sakhona phenduka wena baby bekubuka phenduka. Iviki lokhu beyintombi namhlanje unkosikazi. Ade gijima kahle nezinwele ezishaya lapha bizelwa abafana bathi Kifijo aphenduka abuke ethi bezozwazwa muhle mama. Bencoma unkosikazi womuntu ehamba ngekhanda iviki lonke. Nawe uthule kodwa eh shwele west ama. Ngisho kini makhosazane nisazohamba niyogana. Nigane thina. Ningalinge nihambe ngamakhanda niganile. Ngoba nithi masenifikile lapha nifike nibhense. Kubukwe nina niphenduka amatshitshi. Mina ngazi kahle kahle makhosana nifuna nivele. Fike niwuthole umendo mase niwuthole umendo namakhosikazi niyajika futhi sengizoruja umlomo nogqoba amehlo nisika amashiya. Inhloko iyakushisa ekhanda usufuna ufaka yini usufuna ukuluka ekhanda ufaka o-straight up no-straight back angizazi lezi zinto lezi enizenzayo. Uyinkosikazi yaseNazaretha. Udumazeka igama likaShembe uShembe efundise kangaka emhlabeni. Lithukwe ngawe. Bese lokhu ngathi isikaphu. Wazi kahle ngisho kuwe vele. Yabe isisuka inkosi isitshela lenkosikazi hamba mntanami. Hawu baba, uzothini umyeni wakho? Wathi hamba umtshele umyeni wakho ukuthi kusho mina ngithe akabuyele emuva. Yabe isihamba le nkosikazi, yabuyela ekhaya, yayithatha ngisho amabhodlela kabhiya amadala iwabelethe, ithi thula unasiphi, incelisa ibhodlela, iliwashe, iligeze, ilibeke phansi, kothi ntambama ililalise, ililalise, ilithuthuzele, thula wena mntwana, iyozazela alale naye, kuvuke ekuseni alithathe lo bhodlela. Yathatha iminyaka yaze yamthathu lenkosikazi. Uma ifika enkosini nomfundisi wezwe kubo, baba nangi usehlala iminyaka isiminingi, ithi inkosi uThingo, mntanami akakaneli, uthanda sikakhanda enhlizweni yakhe, akabuyele emuva. Ngisho kuwena ongenalo ngisho uthando, angisho ukuthanda amakhosikazi abantu, wena sathane, ngisho kuwe wena umphinqela amehlo athi ongwazi obhizi namakhosikazi abantu, ngisho kuwe ubhizi la bese uyazulisa. Uthe bangaki nje abathetha namakhosikazi abantu? Othetha nawo la ubani? Othetha nawe uzumncoma uthi wazi wamuhle, oh kusho wena nhlathi, oh usho unkosikazi womuntu. Vele nawe bakubiza ngo oh ngoba u-zero, vele into engekho. Yabe isihamba lenkosikazi iminyaka amaNazaretha, yahamba lenkosikazi, yahamba lenkosikazi, yabuya lenkosikazi, Nkosi yamakhosi, ngiyacela baba ungiphe umntwana. Ithi inkosi yami, mntana msekwenele, sizokupha ingane ezintathu zabafana. Bakhona labafana ngegama lenkosi uthi nkosazana uShemba kukho akungekho esandleni sakhe, kukhona konke, kuphela thina fanele sishintshe umbulu, sishiye ubululu, sishiye ubunyoka. Amen baNazaretha. UShemba yikho into engekho esandleni sakhe. Bantu benkosi, singabala indaba kaShembe zibeningi, singayikhuluma lishona ilanga, kodwa wena ikuphi okwenzile? Wena wenzeni? Wena yini eyenzile njengoba uyayiqomela nje wena?